sethu similapha ukunxusa abamabandla bacela ukungenelela kongabonwayo. Izinto ezenzakalayo ezweni lakithi zibonakalisa ukuthi usukude nathi. Bakhathazekile ngabakubiza ngokungabekezelelani kwabaholi bezombusazwe okubonakale kweminye imicimbi yezombusazwe ngaphambi kokhetho. Inhlangano yabaholi bamabandla izibophezele ekuthenini kube nobulungiswa, kube nokuthula, kube nokubuyisana. Ngithokoze kakhulu ukuba ingxenye yomhlangano njengoba kade kukhona abaholi bezenkolo balapha kwaZulu Natal bezohlangana noNdunankulu kaZulu. Sithinte izihloko eziningi kodwa okuhamba phambili nobekuseqhulwini ukuthula kulesi sifundazwe. UNapia uthi kungaba ichilo uma kungabonakala izenzo zodlame futhi. I think what the situation we are going into as a reflection on what was there before. I remember the 1980s when there was a severe conflict in Edendale Valley where people were being killed, the houses were being burned down and so on. And it was all because of political differences.